ledlozi futhi alelwisa ipipi ipipi nje kusuke kungcola kakho kwangaphakathi nokudla okudliwayo la lento uthi indoda ithi izosaba ukuphuza ikhokhi ngoba ikhokhi iwisa ipipi ikhokhi ayilwisa ipipi cha amawindoda. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo kumafavuke njengedengabani isamba nesabumngosi angalala maqedo lala bafoza nokwaje izikhudla khudla othi mawuvimba ngala uthi usungale ngumkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nkentela ngiyabingelela le Inethezeka TV ngangena ku YouTube subscribe uthi Inethezeka TV sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook na kanjani uthi Inethezeka TV ungasibhalela nawe olakho udaba uma kuya ngokuthi khona udaba okumele usibhalele lona sikwazi ukuthi sikhulume ngalo khona la ku Inethezeka TV. Kodwa namhlanje sinodokotela uDr Jama uMtatela uDr Mtatela. Dr Mtatela sike saba nawo einsukwini sikhuluma indaba enkulu indaba yokuthi impela uma kuya ngokuthi umuntu fanele umthakatho uyamthakatha uma kufanele umelaphi uyamelapha ngoba ngeke ukwazi ukwelapha ukuthakatha kumuntu ungakwazi wena ukuthakatha kunjalo ngithi. Yebo kunjalo siyabingelela kubabukeli beNethezeka TV. Igama nguSiphiwe ngokajama isibongo. NguDr Mtatela wesolo Sontshikazi. Ngihlala ngapha eMlazi kwaB lapha engisebenzela khona. Lapha ke sendaweni zabelungu emabuilding amakhulu la ekutholakala khona ama product ngoba sike sacacisa sathi esikolweni kuyalashwa kusetshenzwa imisebenzi emikhulu sesizonikhombisa ke la ekutholakala lonke uhlobo le product usukulidinga noma kuthiwa uhlobo luni amaphanta insizwa intokazi ezifuna ukuqonywa ayengashelwa intokazi engashelwa ezidala amadoda manje ziwashiye sizokhombisa ke lonke uhlobo le product elikhona nendoda ethi umuzamo uyafa izolungiseka la ngizwe kahle dokotela uyabona masikhuluma indaba yokuthi la ise office kahle kahle la khona ukutholakala khona zonke izinto nezinsebenzo ngicela uyibale ngokuyihlukanisa izinsebenzo zakhona khona sothi masigxila kuzona mase siyabheka ukuthi kahle kahle ikuphi ukwelapha umuntu okubalekile ukuthi ekuzele ekhaya nakuzela eoffice. Izinsebenzo ezikhona ezenziwa la eoffice zahlukene futhi iningi imbiza ngokwahlukahlukana kwazo isosho nesosho sodwa nje ekuyisosho esisiza wonke umuntu isisusa amathunzi sivula umsebenzi emaphanteni abantu abanamatafula bese kuba ke amakhombo bese ngiba nento yami ekuthiwa uqilaza ukulama awukho umzulusano ngaphansi kwe-hour la indoda nje eyiqhude indoda eyiqhude izezumasha house mawuthi nje ngiyiqhude mina ngiyashesha ukuchama nansi into ezokusiza mawuthi mina nginenkinga yeqolo khona labo bhuti bempolompolo labo impela lonke uhlobo nje lwembiza yeqolo ngamakhombo ngokuhlukahlukana kwawo amakhombo nje emla awefani ahlukene bese kuba abantu abanomhlume lento ekuthiwa amapads yonke into itholakala la isosho lesamaphanti intombazane ethi mina angishelwa liyaphela isonto ngingashelwanga nasi iswasho othi mina ngiyadayisa ngetafula umsebenzi wami uhambe kahle etafuleni nasi isosho sokugeza uthandeke abantu bangene bazothenga impahla yakho kubona wonke nje amaphanta nezibungeke nesibunge naso siyatholakala le office mawufuna isibungu uzothi umsebenzi wami uhamba kancane abantu abangena esigodlweni mawufuna lokho okuncane uzokuthola khona la. Yazi usathinta kona lokho yabona phambilini kwakhona ekuthenini ukuthi insizwa makwaphela inyanga noma inyanga nazambili uthola ukuthi ishaya ubulawu obubovu ishaya ubumhlophe ethi ukuhlambulula igazi okusho ukuthi akusabalekile ekuthenini ukuthi ungaze ube nokuhambana thizeni ngoba abantu sebayahlala emafletini ukuthola nje lesi siwasho kungayisiza kakhulu insizwa ungasizakala nje kakhulu kunensizwa ke eseyinqene ukweshela kodwa si understand lezi insizwa seziyakusaba futhi nokushela intombi zayisaba ungaqhuma nje ugeza uphalaze biza intombi ezinemali biza awusisa abasebenza kahle ushele nje uqonyo kwawona ushele uyibhungu uzintombi ifisa ukupha ngisho imali usondele nje uzothenga impahla yakho la kodwa ke kuyakhokhwa nako ngeke phela ufike no 20 rand uzothenga iswasho asekho iso sa 20 rand manje kufanele ubheke nomuntu othenga kene iswasho sika 20 rand yabo nje anginazo nje akubuye lethi iswasho kuphela esiyona yonke into sisusa amathunzi sivula inhlanhla sikwenza konke
Okay, ake sibuye ke endabeni yomsebenzi weimbiza. Kukhona imbiza oke wayithinta la ekuthenini ukuthi ithinta kakhulukazi amadoda lawo empolompolo. Imbiza isuke iphuzwa noma imbiza ezichazayo oyisebenzisa kakhulu. Imbiza zami ziyaphuzwa ziyachatha. Iningi lazo. Zikhona futhi imbiza nje eqolo iyachatha kuphela. Zikhona neziphuzwa yichathe. Labo bhuti abahlala u90 degrees nje. Asuke la eMpumalanga asuke la ePitoli ehamba ngetruck imizwa yafa ngoba kunemthambo esuke izovaleka akhona ke amakhombo lawo bantu kwabantu bamakhombo ngokuhlukahlukana kwawo awuyifani ukuhlukahlukana kwawo uyobuza ke sikutshela ama price akhona ngokuhlukana ukuthi ikhombo yeqolo le ingokuhlukana kwayo ikhombo le yokuvusa induku ukuthi induku yama isavuki ikhombo ukuthi ayisavuki la mawuthi ayisavuki ngempela la sekuyabheda ngempela wena uthi ufika la kanjalo siphinde sicacise ukuthi isolo sontshikazi alinayo imbiza ka100 oh yeah ya imbiza zami iqala ku 250 bese ziyanyuka mawuthi musukuza uthi ekamereni ufuna ukuhlonishwa indoda efuna ukuhlonishwa iyalisebenzela ikamera yeah manje mina ngifuna ukuhlonishwa ekamereni ngihlonishwe umama ngihloniphe umama ngangijoleli ngale ukuthi uzomfaka idliso umjabulisa lapha ekamereni kukhona lelibhodlela oliphethe lelincane elithinta kakhulukazi umzuliswana osuke ninawo lapha ekamereni okusho ukuthi uthi impela awukho ngaphansi kwe-hour akuchaze lona leli ukuthi lisebenza kumuntu okanjani ngoba kukhona umuntu ozothi cha induku anyakazi inhlobo leli bhodlela alisebenzi emntwini othi induku yamayivuki isebenza emntwini othi ngiqhude mina ngiyashesha ukuchama sengisabana nokushayela nanokuba nomdlalo omuhle ngoba ngizochama manje ngigcine ngokupha intombi imali intombi ayiphiwe imali kuphela bafuthu intombi yajabuliswa ekamereni ngoba ungaphuma emsebenzini wena isalifaka ishende ngapha oh yeah ifaka ugardening boy ngapha idla imali yakho bese ifaka ugardening boy indoda akayibuyisa isithunzi ekamereni ukuba nesithunzi akufanele ube mubusabeke ukuba mubi usabeke kuzoba inkinga lokho ijabulise nje akuhloniphe ngokuthi nje ubaba uyanginelisa uyangipha imali yanginelisa ekamereni yini engizobe ngiyidinga kona ke izinto ezinjengalezi amadoda ayisaba engingakusho nje ukuthi ipipa alijova cha alijova mina ngimizi clinic eyimele uqobolwane njengoba ngithi alukho uhlobo lwembiza yepipa engekho la mawunenkinga nje ukuthi induku yamayivuka hayi ngiyakulapha ngikhuluma ngepipi kakhulu ipipi ungangivusa nango12 ukuthi ngifuna umama la akanele induku yami la iyawa mafika la ngo12 athe ngidlule ngiveke ngahluleka ukushaya umdlalo imnayo shona ephaketheni hayi ngihamba ubuye awula ungabuza uzongibonga nanoma yini ufuna ungibonga ngayo mawuhlonishwe ekamereni nje kusekuphelele ngizokahle yeah hayi ake singene nakubona abantu besifazana banazo inkinga kakhulukazi esinyeni naseyimeni ezithile emthanjweni nakusemzweni uqobo ngoba kukhona abantu besifazana othola ukuthi uyafika nje endodeni ngenxa ukuthi bayathandana kodwa ayikho into enjoyayo yini indaba yakhe isemzweni uqobo utheni ngabantu besifazana cha abantu besifazana kuningi okwabo esikuphethe umuntu esifazana masamnikeza lesi siwasho samnikeza nansi imbiza le uyiphekela yena la uma waphuza la iyaklineka la ngaphakathi ngome futhi ukuthi inkwe ageze lapha yamase siya kubaba ayingeka ibanga indoda ayingeka ibanga enamuntu phuza la senantambama geza lapha ya hayi kuzoma ukuthi inkwe futhi imizwa izovuka ngoba lento ishisa isigazi oh yeah iyayibamba ithi thanqa uphenduka ividoti uphenduka ividoti kabi ushisa uthi be ushisa uthi be akekho umuntu osifana nokufana akhale athi mina ngishayelwa athi mina ngilale indoda namhlanje ngeyiphindi ibuye ngobe ngiyigcina ingithembisa uzongipha imali la imali uzoyithola ake sibuye la kukhona abantu abakhala kakhulu ke besifazane ngalento okuthiwa ama discharge
emzimbeni uthola ukuthi nje noma uma ekhumula isikhinjana sangasese sokuthi usene discharge ikhona imbiza ezifike lapho kuthena ukuthi kulungiseke lezo zimo wena zifo zonke wabo oh yeah lo ephekela le nje uziphekela yena ingaka futhi ayi kodwa ke ayibizi futhi biza kancane mekwa nje ukuthi angafaki itiya ngaphansi esishisiwe esishise futhi mela phala amanzi ayashisa ayawashisa kakhulu into zawo zangaphansi izokoma nje ithi inkwe koma ukuthi inkwe abezeke bezongibona ngoba iyona ndaba bazofika bazoyithola le khombi ihamba kanje yebo kanje hamba kanje nensizwa futhi ethi mina la ngaseqonyweni asinawo machawula la ukuthi udumba kasibumba abantu ke bake bezwe kuthiwa ukhonto ekuthiwa udumba abanye abakaze bayibone nangamehlo abayibone nangamehlo nangu udumba kasibumba lo ya ngilibiza liphelele namhlanje udumba wona dumba lo mawuthi umuntu udumba kawazi nawo futhi uphuma kanje uhambisana nesigesi uhamba neswasho ugeze awukwazi ukuthi unamathunzi bese uthi wena uzosebenzisa mhlawumbe kunelwana othatha zamsana kunamafutha la othatha ngeza zamsana nawo qala ugeze qala khona yonke into izokwazi ukuhambisana igazi lakho uthandeke ube nogazi ebantwini yeah ake sibheke ke manje ekutheneni ukuthi ke nangumuntu uyagula ugula uyakwazi ukugula kwakhe mhlawumbe esinyeni uyazazi ukuthi unenkinga kodwa egcineni uyafisa ekuthena ukuthi elapheke usegijime wazi wabamfishane uvele umnike nje noma efike la office kuphela noma kukhona yini omunye umuntu ngaphambi ukuthi efike la azothola khona imbiza noma izinto ezizinsebenzo ukuthi engaqala ekhaya kuqale uyombheka umhlolo ukuthi inkinga yakhe yaqala lapha ngoba phela ezinye zezinto zenziwa izelwane mina ngihloli umuntu nje ufika benkinga yakhe mhlawumbe uzokhuluma efonini bese simnyela ukuthi akahamba eoffice isilwana silwisa ipipi nedlozi futhi alelwisa ipipi ipipi nje kusuke kungcola kwakho kwangaphakathi nokudla okudliwayo lalento uthi indoda ithi izosaba ukuphuza ikhokhi ngoba ikhokhi iwisa ipipi ikhokhi ayilwisa ipipi cha amawindoda ngiyezwa nje ukuthi ngikhuluma ngepipi kuphela ngimandla nje la ngazepipini indoda nje ayichathe ingakhali ngekhokhi ngoba yona into esiyiphuzayo nathi ikhokhi futhi indoda engavumi uba iqhudi bese kuzoba ilezifo ke lezi ezisegazini njengomhlume lokho kuthiwa ama-piles okuyiko okubulala kakhulu imizwa ivele mhlawumbe uthi izovele ibe ipitshana lapha ngemuva einqeni uthi noma ehleli uthi hleli kanje bese siyasusa usiyaphefumula la ngemuva umoya wakho uthi embuza kwenze njani athi uma ugcwele isisu iwona mhlumeke loyo othi noma ethu ngemuva athi kunento eyiqhuzwana bese beka nanokungisendela lento abangangisendela umuntu akachazi nje ukuthi isimo sami sikubangangisendela iyavela le nto ivele ngemuva lapha ibe ipitshana ngemuva iyo ke lento ayisikwa le yanto le yanto uyayilapha nje ilaphe kahle ungakuthi kadokotela ngoba kuzonqamuka nemithambo engafanele abantu mase bekhala ngemizwa bese bekhala ngemizwa imizwa ke ofethu cha ngiyayibuyisa indoda nje ethi mina imizwa kangisenayo ayijime noma ibone ukuthi yenza kanjani njengendoda indoda ayihlaleli lapha ya kuma comment ukukhomenta kuma video abantu nakuma status abantu icomment ukuyisa indoda izamali kanti mhlawumbe izokhomenta lapha ya kanti nePeople lisebenzi mhlawumbe icommentiswa ikona lokho ukuthi umama udiniwe hayi nenkinga umama udiniwe nje obabona besuke bekhomenta lapha bedelela abanye ingoba amaPeople awasebenzi ba amavili engabe indoda yojabulisa umama besiyavuka yozama imali indoda ayingahlali ku video wanwe ingakho bathola sebeyisa nje engazi umama ethi hey ethi umuntu usayoyakaza ekatela ethi uyoyakaza leli vila lakho uyayibona leyo nto indoda nje makuthiwa inevila ayisondele la ngila izumasha nje obala ikhona la field no Victoria Embankment abangalazi itheku la kuqala khona ufield nje mawuza ngofield to Joslovo manje izumasha house ngene ufike lapha ezansi ufika uthi uze kumtatela
fe bakutshela use9 floor number 9 na no 8 ufika ufuna lonke uhlobo lembiza yepipi uzolithola. Ngifuna ukuya lana ke kukhona lento okuthiwa ama STI ngesilungu shothi lezifo ezithathelana ngokocansi. Ngifuna ukuya lapha ekuthena ukuthi ngiyazazi ngomuntu owesilisa mangingalala nomuntu wesifazane uzomuzwe sefone ethi yini lo ngifake yona uyazi kumanje sengine discharge kanje awusondela neclinic kade ngise clinic nomunye futhi naye ukhala ngokufanayo noma ungowesifazane ke uthola ukuthi umuntu wesilisa make wangena uzobuya mhlawumbe nentsumpa ethile kuwena nomunye ukhala ngento efanayo uthola ukuthi omunye uyakwazi ukuze lapho omunye ayi uyahluleka. Ngifuna ukuthi singene kulezo zinto ezikanjalo ekuthena ukuthi yini esukuyinkinga ukungcola noma isifo thizeni okwazi naso ukubhekana naso. Lezo zifo nje ukuze igwebeke kakhulu ebantwini abantu abasevisa imizimba yabo ngendlela ezahlukene zikhona ke izinto zokusevisa ngokwahlukana njengoba sengiyengachaza. Abesifazana abasizakala kanjalo leyinsiza futhi ziyasizakala ukuze insizwa ihlonipheke. Indoda engaswengi ukuthi ekamereni yahluleka ukuswenga. Mase ngibuya lana ke ekutheni ukuthi ke uma ngizazi ukuthi nginento ekanjalo kubalekile ukuthi nalo wakwami ngize naye noma mangithathe yami ikhombo naye ngimthathele ukuze naye eclean naye imthathele khona nizoba lathi nobabili. Ungalungisele abanye abantu ungazilungisele wena kuphela naye emlungisa abe right. Futhi nomuntu wakho zilungisele ungafuni ukumlungisa senixabene. Lungisa nje kusakuhle kujatshule. Insizwe ehlakanipheni nendoda ehlakaniphile iyezwa ukuthi sengikhuluma ngani kodwa nje umuntu wakho yazilungisela. Hayi ngizwe kahle. Ake sibuye kulo msebenzi ke othintile ngoba sigxile kakhulukazi la kumavila ezinsizwa ngoba izinsizwa uyibona zinolaka kangaka uhlangana naye uthi ukhuluma naye unolaka kanti indaba ilapha kuyivila. Ngifuna ukubheka la ekutheneni ukuthi insizwa ke mayithi ayi sengimbonile lo muntu ngifuna ukuthi ngilungise noma ikhali kababa noma ezovusa umuzi kababa okusho ukuthi ngoba usuthithile ukuthi uyayilungisela okusho ukuthi engasukuma umuntu eze kuwena ngasese nixoxe futhi nalapho ekutheni ukuthi hayi nami bese ngibona la Dr Mtatele ekutheni ukuthi ngingathatha ngingenze njani mase uyamchushisa ke lapho uyakwazi ukuthi ufinyelele lapho naseyintsebenzeni ezifinyelele kuleso sigaba zikhona. Insebenzeni ezifika lapho zikhona. Zahlukeneke kakhulu kukhona ekuthiwa ingidi khona ekuthiwa isibambelelo ilesi umuntu wakho nje akwazi ukuza wena ukuthi uhlala kakhulu nabangani ungakhohlwa abangani akahlale naye umuntu wesifazana kangayi aye banganini ayophuza ngoba nomuntu otshwala futhi ukuyekisa umuntu otshwala siyamyekisa umuntu otshwala umfazi wakhe angaphuza utshwala uyindoda akangahlali nabangani akahlale nawe bese kuba yikho ukuthi umuntu wesifazane phela uyazikhandela yena zahlukeneke izinto khona ingidi kukhona isicupho bese kuzoba khona lokho okuthiwa amalumbu. Siyakwazi futhi ukwenza ukuthi umuntu wakho ethi melelana nenye indoda indukelo ndodiwe. Siyakwazi futhi ukubenza ke sekukuthakathaka lokho asikwenzeli la sikwenzela le sengithuke engangena kona bakhinqana njengezimalasi. Simfake nje ilumbo ahlonishwe wona wonke umuntu endaweni thiwa ungalali nosibanibani ngoba wonke amadoda alala naye ahamba emhlabeni. Aphathwe isifo esingaziyo. Thunani indoda ithi akunalutho ngithi sisuke sesifake lezi zinto esuke ihamba nami nekhanda lemvu. Ngifuna ukubuya lapho ke yazi sithinta leyo ngoba sithinta sona imbiza nokucleaner nokwelapha ngoba ungumelapha endabuko sike safika nalapha endumbeni sabona endumbeni ukuthi usebenza kanjani. Ngifuna ke sibuye lapha ekutheni ukuthi bakhona nabesifazana abanaleyo nkinga uthola ukuthi sewahlukana nendoda eyamenza lokho yayimlaya hayi ngoba iyayifuna ukwakha umuzi yayimlaya uwenze njani uyakwazi ukwelapha nakho. Alokho uhlobo lelumbu engalelaphi ngisho ilumbu lika 10 years ngelapha nanku umuthi welumbu lo seniphina omnyama. Alokho uhlobo lelumbu engalelaphi mawuthi wafa kwinto leyo nto iyaphenduka kube isilwane mathi usebenzisa izinto zokuyikhipha lento siyakwazi ukulikhipha mina ngikwazi ifaka futhi mina ngikwazi ikhipha. Mina ngikwazi ifaka lumbo mina ngikwazi ikhipha lumbo. Mawuthakatha nje
uyakwazi ukufaka uyakwazi ukukhipha mangithi ngikhanda ilumbu alukho uhlobo lelumbu engalikhandi elibekwa kumuntu neleqisa umuntu ngokwahlukana kodwa ngokukhanda umuzwa kini okuvusa umuzwa kini uyindoda ungathi uyindoda uqhamuka ekuthiwa sasa mdabukela ngazwe kade ifuna nilingana buka nje uyemsebenzini izosala uthi ufika emsebenzini kuthiwa buka nje uyophekela umuntu kade le ndoda ubusuku bonke usho umngakho umlobolile umkhokhela inkomo ilobola lithabuyi manje ma ilobola ngabuyi manje zicabangele ma uyindoda ma ufuna ukulobola ukuthi umfazi uyakhiwa ungabuza umuntu ongenayo imali ongakwazi ukulobola ongakwazi ukhipha imali elobolo athi wawumkade umsukele kanjani uma engaziphethe kahle sokumbuza umuntu ongenayo ingqondo loyo umfazi nje uyakhiwa ungaphendula umuntu osuke uzoza umuntu onedatha lamahala noma ohleli ku free wifi athi wakwade umkhandelane kanti wakwade umlobolelane engayiphethe kahle akana ngisho imali akazi sikulotsholwa kanjani usahlulwa idatha lo muntu bakhomenta nje indaba bakhomenta ngayo sibuthi yabona lo ubhorekile lo muntu umfazi nje uyakhiwa ma uyindoda nje ngaphandle mawusuke ukhulele khona lesikomplazi ngeke uzwazi umfazi uyakhiwa kodwa mawazi inkomo uthi imalini ukulobola kubiza kanganani umfazi uyakhiwa uyafika unkosikazi eziphethe kahle kuwe inkinga ifika ibe kini egcekeni lakini kodwa mlungise uzugweme inkulumo ungathi uphuma emsebenzini noma ubuye emsebenzini uyophekelwa indoda uyophekelwa umfazi bade le ndoda ebusuku ushuwa wena isithunzi sakhe asisekho endaweni ohlala kuyo qinisile le oyithintayo ekuthenini ukuthi wena uyazifaka wazikhipha la ebengigxila khona ekuthenini ukuthi kunabantu besifazana nabo abanaleyo nkinga ekuthenini ukuthi uyazi ukuthi indoda ayihlali mayike yalala kanye nje isuke sihambile thola ukuthi lo muntu muhle uqedile useze waba isigqila sikatshwala omunye hayi ngoba isigqila sikatshwala naye uthi uzama ukuyithukuzisa yena noma ethukuzisa inhliziyo nje kube khona into azibazisa ngayo ngifuna ukuya lapha ekutheneni ukuthi ngoba kukhona abantu besifazana abanalezo zimo nabanye abaziyo ukuthi mina indoda eyangifaka lento ngizonda ukufa nokuphila ngoba kukhona isici indoda lale nami eba naso noma izothilala nami isiyoyilapha into ethile lezo zinto umuntu wesifazana shutho naleyo nkinga akasondele naye umuntu wesifazana nje wafaka ilumbu akasondela ngibone sangisoyilungisele esigodlweni bese uba indoda futhi nayo ethi umuntu wesifazana wangikhiya induku yami isavuka abantu besifazana nalo muntu futhi siyamelapha silapho wesifazane silapho wesilisa ngoba into siyifaka kwesifazane siyifaka kwesilisa uphinde futhi ethi lo muntu futhi yena esefikile ethi hayi ngifuna nami ukubamba wami uyamnika futhi eyobamba wakhe semnika futhi eyobamba wakhe kodwa abantu abasobele bolene kodwa ngesikwazi ke phela ukubaphathisa certificate lokubaphathisa ama proof balobola sizokunikeza ngoba phela uzothi umuntu ngilobolile ngeke ngize ngimphikise ulobolile kodwa ngizomnika into ayifunayo ngizwa kahle yabona mbukeli ibalekile le ngoba igxile kakhulu ekwakheni kwemizi ngoba abantu bayagula abanye uthola ukuthi banezici ezithile uthola ukuthi indoda isiyaphuma ngaphandle nawe umuntu wesifazana uhlahlale uthi mawune indoda kube khona leyo nto eyenza ukuthi indoda mhlawumbe ibe nento eyicikayo ihambe abanye ke futhi ngizosho ukuthi ezinye zezinto eziyikhulunywe uthola ukuthi thina siyayiziba masikhuluma kanje njengoba sikhuluma singamadoda omabili thokuthi kwesinye isikhathi omunye uba neyephunga lele liphuma ngaphansi le yephunga nje nale yesidina ukuthi uhlele nomuntu wakho uze ukuthi ichifi uyakwazi ukuthi mawusuku uphethe lesi sosho sami uthi uqhuma ngaso ubukorobha ngasendlini endlini kuba nokuthula bese phethe lembiza yakhe yodumo ngoba kusuke kuyimbiza yodumo yoklina lapha ya kome nje ukuthi inkwe indoda ngezinyakaza ngezihambe kuyothiwa wayidlisa kanti awuyidlisa nguzikhandele into yakho uzilungise wena lungisa istove sakha shise asingabande khona indoda ingeze uhamba indoda engayi ukuyobheba ngaphandle ngoba ingekho ilight endlini uqinisile wena indoda ingakuyobhema ngaphandle ngoba nakho ayikho ilight endlini ilight endlini ayibe khona icela kamakhelwane light ingayicela kamakhelwane light nawe iba ne light istove ngiyasicushe sibe 6 sibe la ngaphezulu kwa6 sishisa sithi bhe ngeke indoda ihambe ake singene ke ekutheneni ukuthi ngoba sila
sihlukanise imisebenzi wasekhaya ukuthi muphi lapha eMlazi sifikileke qathatha sayibona indumba sabona nabantu mabefika ukuthi hayi ubaphatha kanjani sesilana ke njengamanje eoffice ngoba sise office la khona umuntu oyifikela khona mayisethekwini noma ethumela eThekwini noma evuka ekhaya ethi cha nami ngiyoyifuna imbiza ekanje ngifuna uhlukanise leyo umsebenzi ukuthi la imiphi imisebenzi esuke ila eoffice esuke isekhaya imisebenzi imiphi ukuze umuntu ecacelo kahle imisebenzi la ile misebenzi yezimbiza nakho konke nje nezibambelelo futhi nazo ikhona la namadliso futhi nawakhona la konke khona idliso la ngendlela ngaphansi ilocansi ukukhona izinto ezitholakala neziwasho lokho nje sesichazile lokho okunye kwamalumbo kusesigodlweni okokulapha ilumbo kukhona futhi nakho la eoffice kodwa lokho kufaka amalumbo kusesigodlweni lapho ekutholakala khona la mawufika la uzofica nje usisi osebenza la nobhuti osebenza la kukwenza ufuna ukukhuluma nobani kodwa usisi osebenza la nawo uphathana kahle nobhuti osebenza la baphathana kahle futhi abantu abahloniphayo nifike nje nikhulumisane nabo bazonikeza into zenu ngendlela eright okwase office ke siphinde sicacise ukukhokhela eoffice okwase sigodlweni ikhokhela esigodlweni ama direction umuntu nje akusisithi ula eThekwini ufuna ukuze office ikuphi noma ama direction nje okuza la ungamyalela kanjani umuntu emangimyalela la ngithi ekhoneni la Victoria Embankment no Field Street lo uJoslova manje ekhoneni la khona mawusekhoneni la khona ubheke phezulu ubheka igaba elithi Zumasha ubheke nje uZumasha House noma ubuze ukuke phezulu Zumasha bakuyalela abantu ungene Zumasha ungene liftini upress 9 mawuphuma ema liftini e9 floor thatha right uzongena no8 eoffice unqonqoze khona bazokulekelela udinga into oyidingayo mawugibela amatekisi abanye behla kofield abanye behla kufield ekhoneni ngapha ngamakhama uyafona masosulahleka uzonikeza idirection ifoni mawufona izo-answer yimi direction uzoyinikezwa yimi mawusenda imessage kwaThaphu uzophendulwa yimi ya konke nje kokuyimi njengoba ngingaphathela ifoni futhi ngingagadwa konke ukuthola kumina ya ake sibheke kokunye mhlawumbe esikulebalile uma sibheka la eoffice ongathi ufisa ukudlula kona ekutheni ukuthi kuyatholakala la eoffice sikhohla okho nomkhulu imbiza kashukela ikhona nezinsizwa eziningi zihlushwa ushukela ushukela neBP nje ikhombo yakhona na futhi yatholakala ikhombo kashukela ikona konke nje ukutholakala kuningi nokweqolo kuyatholakala sesikubale kwakuningi futhi kungase eminyango mangathiwa sichaza imisebenzi esiyenzayo yebo imininingwane ke abantu abafisa ukuza la eoffice nokuthi bezothola imbiza nemibuzo uthola ukuthi umuntu ufuna ukusenda iVN lapha na esho ukuthi unenkinga yani kakhulukazi ko WhatsApp emva kalokho mase uyamphendula umisa kanjani no othola ukuthi ufuna ukuza la eoffice kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi ukuthi kufanele eqale ekhaya ngoba ezinye zezinto kuyenzeka ukuthi zimkhombe nakhona lapha entumbeni inamba esitholakala kuyo 067 164 6507 067 164 6507 inamba ke ozongifonela kuyo ungiWhatsApp kuyo umuntu odinga usizo uzofona nje ngizokuphendula ningixolele kwamhlambe kwabanye bangiphuza ukuphendula nebaningi kodwa sizophendula nasonke kahle mawuze office nje uZumasha House mawuhamba ngemoto uzobhala lapha kwimap yakho Zumasha building izokuthatha ikubeke phambi komnyango bese uyena emaliftini e9 floor e908 uzofika ungithole yeah uzofika bathola abasebenza khona mina ngitholakala esigodlweni yeah kuyenzeka kodwa angithi umuntu ethi eza la eoffice uthola ukuthi okunye kumele egcine efikile endumbeni yeah kuyenzeka kuya ngenkinga yakho isuke ingakanani kodwa nje mesuke ezodinga into esigodlo uzoyithola la methothi mhlambe abelapha abasobe bedinga izibunge kanjani nabo bazithola la kodwa uthola umuntu mina ngifuna inhlanga ke zemali zokudonsa ezisibunge ehamba nesibunge zitholakala esigodlweni ngoba siza lonke uhlobo lomuntu umelaphi amaphanta abafowethu laba aba nje kuningi
amaphanda nje kakhulukazi abantu abanamatafula belaphi izangoma izona zinto ke mhlawumbe bazofuna izinto ezingekho la esesigodlweni ngoba izibunge zikhona isibunge naso sikhona le office kuningi okwezitha nakho kuyaba khona le office ngiyashiyana kusikhathi mhlawumbe kukhona nabantu abake bafona bakhuluma ngakho athi umuntu anginawo amandla ukuyimlazi noma mhlawumbe ngiyasaba ukuyimlazi ngicela ukufika office bese ke elethela impahla la ifika ihlala impahla abaningi seboyithola khona ngoba ayikuzi impahla lo muntu kuphela mhlawumbe uzofika ehlazi beningi ofuna usizo sesomdirector office. Dokotela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sinike sona la kwiNethezeka TV. Siyabonga kakhulu nakubabukeli. Kunjalo mbukela lapha ekhaya uDr Jama uDr Mtatela okuyena besikhuluma naye khona la kwiNethezeka TV. Okubalekile ukuthi uthathe yona imininingwane ngoba uyibona nawe lapha escreenini iyona oyobe usuyisebenzisa ngoba sikhuluma naye njengamanje. Okubalekile ukuthi sihlukanise imisebenzi kakhulukazi okuyiyona yasendumbeni lapha ekhaya nemisebenzi ekhona la eoffice. Eminye yayo isuke ikhona la eoffice ungaze ufike ekhaya ekubeni uyishiya khona la eThekwini ungaze uduke kakhulu. Igama lami ngingumzothule ngwakashembe isibongo mafavuke njengedengabani sambane esamba umnkosi angalala maqedwe lala bafozane unokwaje izikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale asiphinde sidibane nangesikhathi esizayo yipa.